uBRICS lo wayengena S wayeno brick pair. Uma ubheka amazwe amathathu kulawa awu5 iIndia economy enkulu kakhulu lapha ya eFar East ayingaphezulu kweChina kodwa yenye economy enkulu. Uma ubheka eLatin America iBrazil economy enkulu lapha eSouth America. Uma ubheka iAfrica iSouth Africa economy enkulu lapha eAfrica. Kusho ukuthi amazwe asemqoka amathathu alapha ya kwiBRIC. Kusho ukuthi amazwe lawo ane influence kulezi ndawo aphuma kuzo. Amabili iRussia neChina amazwe ane economy ezinkulu inkuzimalanga ze-economy. iChina kungekudala izobe economy number 1 in the world. And ngakekho futhi ophinda ifice because ine system ehlukile. Uyabona ke onke ama group akhona awafana le group. Ngoba lamazwe amahlanu acabanga ngokuhlukileyo kulamazwe engakhohlayo amagama awo. Lawa amabili iRussia neChina angamalungu alento okuthiwa iUnited Nations Security Council. Okuyona inhlangano ethatha inqumo zokugcina emhlabeni jikelele. Banento abanawo lapha amandla okuphikisa isinqumo noma ngabe sithathwe yiningi okuthiwa iveto. Alapha phezulu kusho ukuthi le BRICS uma kunento engayifuni isiphikisana nabantu engikhohlwa amagama abo. Sebengakwazi manje ukuyiphikisa into iphikiseke. Le BRICS nje uma ingahlangana ithi asifuni lento. Nina ke nobabili ngoba neveto sebenzisana yona. And therefore iBRICS igroup ebaluleke ngendlela eyisimanga. iSouth Africa kuyinkinga ngoba ukusukela ngesikhathi sikaMadiba ayizange ifune ukuzwa ngomuntu. Sinembono yethu siyayikhulumela. Asikaze siye nje kuIMF siyocela imali sithi awubanda sesiwe phansi. Uma sinjalo ebese singena kuBRICS kusho ukuthi sesiyabathukuthelisa labafo engikhohlwa amagama abo. Abathukuthele bayafa. Baze bathola neinformation obengafani bayithola yokuthi kanti iBRICS Bank le ya proposed yiSouth Africa. Bayifuna ke iSouth Africa ishintshile ingahambi ngalendlela. Ukushintsha kweSouth Africa kufunekani? Kufuneka iANC iphela amandla. Kube khona abanye abazophatha noma uma iqhubeka iphethe kube yilabantu babo abazozwa bona ofana babe phambili. Base beyikhethele eqinisweni abantu ababafunayo. Ukuze iSouth Africa ihlukane na konke lokho ekwenzayo ilalele bona. Abantu bethu bahlupheke inguna phakade. Ilapha inkinga la ikhona. Bathi kunomongameli lapha ya. Lento ayenzayo yokushona ngala enze no BRICS use-influence omongameli base-Afrika kuyingozi akasuke. Abanye abantu enibezobe memeza ukuthi president must resign bathunyiwe banikezwe instruction ila mazwe engwakhohlwayo kwabiza. Baqhuba instruction uma bengakwenzi lokho bazobenza ezibukwayo. Ngiyazazi ke mina ukuthi zithini. Ngeke kodwa nginitshele. Sizokuvuma enike lokho ukuthi bese siphinda sibe yizwe liyipuppet. Noma sizothi hayi. Ungamangala ke umuntu owaziyo ukuthi kwenzekani
esebizwa izitha azaziyo ukuthi phuma lapha usezophuma na impela nje aphume ngoba kumemeza isitha ngabe naye akasile la ekhanda nani ungafanisha kuba kusho ukuthi vela usile wena economy ibaluleke ngendlela esimanga abantu abazipolitiki kahle kukhona into abayibiza isifunda abasibiza ukuthi political economy ngoba kutshena ukuthi lezi zombili awukwazi ukuzihlukanisa mawuzihlukanisile umdala umusha wena ngoba iweight yazo ayilingani ya fluctuate uma uphethe ipower yepolitiki lapha phezulu ukwazi ukuthi uzoyisebenzisa kanjani kulula ukuthi uthathele kuyibambe ye-economy kodwa uma uphumputha njengempumputhe laba baphethe le power kuthiwa i-economy bangakuguqisa inkinga esibhekene nayo thina la eSouth Africa eyokuthi sacindezelwa abantu abanenhliziyo ezimbi ezibandayo benza ukuthi ngale ukuthi bathathe i-economy bayibambela basincintsha amandla bangavuma nokuthi sifunde lento yenza ukuthi sisebenze kanzima namhlanje lento yenza ukuthi abantu bethu abanye bangabi nawo amandla okwala uma becela ukuthi sizani nibulala abakini ngendlela ezahlukene ngoba bakhohliswa ngomnotho bathengwa ngemali ngoba banayo ezweni lonke liphela jikelele noma ungaya eIndia ama-India asendiya iwona phethe umnotho wasendiya noma ungaya eChina ama-China aseChina iwona phethe umnotho waseChina ungaya eMelika umnotho wakhona uphethwe amaMelika amangisi amaJalimani noma ungabe uyaphi ngisho la eAfrika uma uya kulamazwe amaningi eAfrika ama-Afrika ayiphathela umnotho ukuthi kukhona baba robha mhlambe endaweni ezithile okunye lokho kula eSouth Africa lapho khona abantu abaningi okuyibona abantu bomtsinso okuzimilela abayiphethe i-economy yithi lapho kusho ukuthini lokho kusho ukuthi kulezi insike ezintathu sibambile yodwa esibili asikayibambi siyazama uANC ngoba uyazazi lezi zinto unama policies azama ukwenza lento ngomsa o black economic empowerment no broad size sibize ngalawo magama broad black uyayibona sizama ukulungisa lento kodwa ithatha kancane futhi ekuqaleni bavele bathi no sonisiza bathi ngena la enkampanini bakubeka ngaphambili bahlale ngemva ngenkathi ngise uMEC la ngangixoxela abantu ukuthi babeza kimi nabantu bezothi sifuna amathuba comrade ifika insizwa ihamba nezinsizwe ezinye ezimhlophe ihouse la hamba no Mr Smith upartner wami size lapha sizokhuluma ukuthi awusipha amathuba uzoyibeka kuSmith bisihlala eceleni insizwa ayibeke kuSmith pop enze kuthiwa ama PowerPoint yonke lento ithule noma ngibuza imibuzo ngimbhekile akaphendule ngisho wodwa akayazi imibuzo uyothi mayiseqedile ke isipheli lapho sihayi ke kom uyibekile Smith hangibabiza uMr Smith
akuyona empowerment le fanele uzibambele ngathi ngelinye ilanga ngikhuluma neBBC lenhlangano yosomabhizinisi abamnyama ngathi ngikhathele abantu abathi bawosomabhizinisi bebe bethenga amashenje kuphela einkampanini uRish namhlanje ngoba amashares akhona uma ivala lo nkampani uyahlupheka njengami nje ukhumehluko ngabuza ukuthi aphi ama industrialists amnyama abantu abaphethe imisebenzi ngajabula ngoba bayimukela isiyipolice eqinile manje yokuthi sifuna black industrialists indlela le yokuzama ukuthola le power because economic power ibalulekile ngoba uma uphethe imali uphethe economy ngisho abadala bayiqamba imali sebeyibonile ukuthi impande yesonto ngoba inhliziyo economy imali kusetshenziswa yona ke manje ngoba asiyicontrol le bill ayisibili sibamba siyeka nje lapha eduze kwayo yona esetshenziswayo yabona ke la imalini ngoba inkampani namhlanje kukhona lento okuthiwa ama global companies inkampani uyabona kukhona asuka la eSouth Africa kwathiwa iyokwenza enye into kunenye into enziwayo lapha nami engayazi kwazona ifundiso lezi ezemva kwami kuthiwa ama stock exchange yayo join stock exchange le phesheya ngathi ngiyakhala kwezinye insizwe ngathi zinolwazi lwe-economy kuthi ayibo ihamba kanjani le nkampani bangiphendula futhi ngamagama amakhulu we are looking at the economy of scales ngeke ngikutshela namhlanje isho ukuthini leyo nto ngatshenwa lokho nami ngathi oh lena ke ikelo nami ngizoyibona leyo nkampani ngoba isile ithengwe ezinye inkampani manje yahamba zup ayikuseyona eSouth Africa ngoba kuthiwa kukhona global economy of scales lezo nkampani omunye ucomrade ofundile lapha izolo eMalusburg ubezibiza ukuthi ama monopoly companies angazi ukuthi kusho ukuthini ku monopolize kodwa usho njalo nami ngamza ukuthi hayi noma ngingasazi isingisi kodwa ngiyamuzwa monopoly companies kusho ukuthi siya monopolize lesi now benze njani uma kuyinkampani yangaphandle noma yabala kodwa abazazi ukuthi abangaphandle uma yenza ama profit iyayithatha leyo mali yoyibanka kubo sisale thina imali yethu asale encane nje yokuqhuba business nencanyana yibo ke laba abafisa ukuthi South Africa iphathwe ngendlela ethile okuthi thina ngoba sifuna ukuthi umcebo ubuyele kithi sesizitha basibuka nje ukuthi senzani very important ukuthi thina kwa ANC siyazi leyo nto ukuthi there are 3 pillars. One of the critical pillars is politics. Kodwa uma wazi ukuthi uzoyisebenzisa kanjani to gain all pillars. Uma ungayazi usenkingeni. Kukhona ke kimi nokuyokufike ngesinye isikhathi ukuthi hayi engathi nathi asiboni kahle indlela. Ngoba phambi kwezitha uma silwa sodwa sithukana sodwa senza konke akudingi nokuthi zize ziyeza ngomeni ziyobhula ukuthi bayaphila laba bantu zibonela nje ngosi ukuthi akukho bantu la ebese zenzani zivele zikubizele nje kwenye inkampani ozala sifuna uzojoina la kube le nkampani sokunikeza amashare ngaka angithi wedwa uthi uma usuphakathi but yini lenenzayo yini yonke lenenzayo yini nje lethu ay black empowerment yini yona
nadlala nje abasebenzi umuntu asebenza iminyaka nathi sasebenza saze sathola imali engaka uma bekubona ukuthi uyahlupha bavele bakuphe nje imali bakuphe kugicibezi bona imali eningi bekupha uniyangipha nje hayi siyakupha sicabanga ngathi awumile kahle udle nje nabantwana uyithathe ngempela babuye ngelinye ilanga hey ndoda sakunika imali kodwa leya mali yakho yasishotela ke yasishodisa kabi ungakwazi ukuyibuyisa kodwa awunayo hayi uma ungafuni phela sisizeke nathi awu-influence policy le ka-ANC ukuthi ithi ukubuka ngaka right ingaye ngaka left but kwesinye isikhathi basebenzisa imali uyabona njengamanje ngakuxoxela indaba ongayazi imali esetshenziswa amazwe angaphandle engikhohlwe amagama awo yokuthenga abantu la eSouth Africa including abantu bethu yesabeka abafisa ukuthi iANC ife uma ingafi kwehle amandla ayo ibe ncane njengamanye amaphathi futhi bangathatha nomuntu omaziyo nje bathi yena uzoba umholi awumazi phela wena kujuleni umazi nje ebusweni lento abantu abafundile abathi face value is it face value or face value okay face value sebengicorrectile ababekhala kakhulu ubone ngathi impela sebephethwe lesifo esingasiphathi thina ukuthiwa istilesi ngangibasiza ngibachazela ukuthi uyabona uma uthatha wenza umfanekiso webhola uma kuthiwa le club ishawe ngo6-0 hawu uyubona ukuthi hey ayishaywanga ibhaxabuliwe kodwa uma ishawe bedlale baze baqeda kwaphela isikhathi banikezwe isikhathi singaphezulu badlala saphela naso baze baya kuma penalty ishawe kuma penalty ngeke ukuthi week leyo club ngeke hayi uyabona ingqungqulu ezenze njalo ingqungqulu futhi thina ke sakwakuseyithi nje abangale baze bamema nabanye ukuthi abahlangane bakhumbimbi ayikho nje party eyodwa eSouth Africa engathi ngawina kuthina lutho boze bahlangane bamemane noma bezondana bathandane bahlanganyele thina asidlali thina namanje bazi kahle ukuthi bahleli nje kancane ngeke nje bathuthi impahla neluggage bathi bazokwakha ngoba bayazi ukuthi bayaphuma kusasa futhi abathukuthela abantu bakithi babethi akuphinde ukuvotwa manje sibalungise security of the country senze njani thina ngale kokuthi siphethe amaphoyisa siphethe amasosha sathatha lento okuthiwa i-security companies sathi angingichaze kahle nizongizwa kahle i-security company i-business angithi kodwa futhi yenzani isinikeza i-security kusho ukuthi inezinto ezimbili the commercial side of it business ne-security side of it thina saphakamisa phambili the commercial side sangayinaki i-security side
sase siyayivulela sathi ibusiness iyathengwa abantu baphesheya, iyathengwa ngisho izikhohlakala. Namhlanje ama security companies eSouth Africa ahlome ngendlela sabaka ahlome namabhanoyi anezibhame ezinkulu kodwa wangaphandle. Ngamanye amazwi ngoba bayisecurity bazi ngisho izinto thina singazazi ngabo ngoba sigada. Nebhizinisi yayo iyakubo, nesecurity iphethwe yibo. So nale insika yesithathu siphethe nje kodwa kugcwele swi. Lena ke ye-economy ibaluleke kakhulu ngoba iyona yenza ukuthi izwe linyakaze. Uma kuyiyo iyakwazi ukuzimanipulate lezi zimbili. Njengoba ngithi nje kwasuka inkampani ephesheya zazothenga inkampani la ze security. Uma benjalo uyangena uthenga ama security gadgets, izinto zokulalela abantu, izinto zokwenza lokho ngoba uyasebenza ukwazi ukuthi wenzani, uthi kuhambisana nomsebenzi. Ungathi ke siliphethe kahle hle. Yabona ke la emalini ngoba inkampani namhlanje kukhona lento okuthiwa ama global companies. Inkampani uyabona kukhona asuka la eSouth Africa kwathiwa iyokwenza enye into, kunenye into enziwayo lapha nami engayazi. Kwazi zona ifundiso lezi ezemva kwami. Kuthiwa ama stock exchange. Yayo join stock exchange le phesheya. Ngathi ngiyakhala kwezinye insizwe ngathi zinolwazi lwe-economy. Kuthi ayibo ihamba kanjani le nkampani? Bangiphendula futhi ngamagama amakhulu. We are looking at the economy of scales. Ngeke ngikutshela namhlanje isho ukuthini leyo nto. Ngatshenwa lokho nami ngathi oh lena ke ikelo nami ngizoyibona. Leyo nkampani ngoba isile ithengwe ezinye inkampani manje yahamba zup ayikuseyona eSouth Africa. Ngoba kuthiwa kukhona global economy of scales. Lezo nkampani omunye ucomrade ofundile lapha eZolo eMalusburg ubezibiza ukuthi ama monopoly companies. Angazi ukuthi kusho ukuthini ku monopolize. Kodwa usho njalo nami ngamza ukuthi hayi noma ngingasazi isingisi kodwa ngiyamuzwa. Monopoly companies kusho ukuthi ziya monopolize lesi. Now benze njani? Uma kuyinkampani yangaphandle noma yabala kodwa abazazi ukuthi abangaphandle, uma yenza ama profit iyayithatha leyo mali yoyibanka kubo. Sisale thina imali yethu asale encane nje ukuqhubha business nencanyana. Yibo ke laba abafisa ukuthi South Africa iphathwe ngendlela ethile. Okuthi thina ngoba sifuna ukuthi umcebo ubuyele kithi sesizitha. Khumuka isigqoko khumuka uMakarapa amathaconhlele entshebeni yile. Siyaqandula. Hey, hayi. Yabona ngendlela le video ebaluleke ngayo. Hayi, ngendlela le speech esibaluleke ngayo. Sidala impela. But into eningi they are starting to make sense manje abantu abaningi. Because ngalo sikhathi into ezanganawa vele uyabona upresident Zuma was a president sizwa ngapha nangapha kule sikhathi siningi izinto ezinhla uzibona mazenzeka uzibona kwasezedlule sakhe ukuthi babantu abakholwa kwi past more than present. So now mawulala lezi pitch ulalela ukuthi hey we lost a second sibize kakhulu ayikho ngithanda yakubona lokubuni na into ebalekile uyabona lapha indaba ka-6-0 lesa speech sibaleke ngendlela esimanga la zathi khona la ichaza khona ethi lamaqembu amanye azohlangana ahlangane ngoba efuna ukuyisa ku-ANC. Kwenzakalani? Awahlangananga yini amaqembu ahlangana afuna ukuyisa u-ANC? Ahlangana
ahlangana amaqembu afuna ukuyisa u-ANC kwi-vote, but silala i-speech lesi ngoba wayeseyibone kudala uZuma ukuthi izoyenzeka. Waseqhamuka neplan yokusava u-ANC ukuthi ungaphumi kwipower. Wafoma i-MK. MK saved ANC ukuthi ingaphumi kwipower. Nasi. Because ANC yayisiyakhela iplan yokuthi iyakhishwa emandleni. Ahlangana wonke amaqembu. Nqena ukuya deep kakhulu kulo ndaba yokuthi ushoni la. Ahlangana wonke amaqembu including amaqembu abantu amnyama afandwa ukuthi kuphume ANC power waqhamuka MK. Lokhu okuphoqe iGNU ukuthi bakhe le GNU ukuthi bakwazi ukufaka ANC phakathi. ANC was not part yokuthi ingene phakathi yakhe. Ibe yipart ngoba sekubonakala ukuthi manje ANC is no longer enemy number 1. Enemy number 1 is MK party. So ANC bamthatha bamfaka la. ANC had the opportunity yokuthi ulwe uphakathi GNU ukuthi usave wona but awuzange usebenzisele uchance. Because this GNU was formed ukuthi ukhishwe ANC emandleni. But because ukuthi bose kukhona lo muntu bokwaZuma eseqhamuke ne-MK party, so baqedile ngoZuma qhamuka ne-MK party to save ANC. Babona no. Kunokuthi ANC siyeke izohlangana le-MK babuyele back emandleni. Ngoba u-ANC usungconywana sesuzamile. Asithathe u-ANC sisebenze nawo sibeke eceleni le-MK party ngoba yiwona manje usuphenduka we-ANC le strong lesingayifuni. Hayi, asibambe lapha. Sithi nje sicelani like and subscribe ku-channel isibandulo. Sibonge nje ukuthi nibe nathi kuze kufike lana sithi shibirishi siyashibilika. Jango.